Hayi-ke wengane zakwethu, impela-ke ziyabuya phana-ke endimeni-ke yomculo kaMaskandi, njengoba-ke sisibone laphana-ke igcwame lisha lizifaka zonke enyameni kumculi we-hip hop uBig Zulu. Bafowethu, impela phamba siligibele lolu daba, ngicela uba ngiqale nginibingelele kuyona-ke Mbuso City MTV. Ngithi nje uma usaqala ingane kuyona i-channel, iyake wenza okulungile, uciphize usubscribe nayo notification bell, khona uzozithola zonke izindaba-ke ezishisayo nazo ezitrendayo. Hayi-ke wengane zakwethu, impela-ke ziyabuya phana-ke endimeni-ke yomculo kaMaskandi, njengoba-ke seziloke zikhale njalo-ke enyameni emva koba-ke igcwame lisha-ke selitalabhe kabuhlungu-ke uBig Zulu. Kanti-ke wengane zakwethu, impela lona-ke igcwame lisha libuze-ke umbuzo lathi-ke luphi kubhadlane nobuso obude engazuthi-ke unyawo lukaMdebhosha. Hey bafowethu, impela-ke lisho njalo phana-ke igcwame lisha lizifake-ke ezonke phana-ke enyameni kuyena-ke uBig Zulu. Noba-ke wengane zakwethu, impela-ke engacacisile mangaba-ke ebhala wona-ke lo mbhalo, kodwa yeyi sithe mangaba sigijima-ke singena kuwona amakhomenti, ayibo impela-ke wabe-ke selidalulile-ke igama-ke lomuntu-ke impela-ke amtalabhayo. Hayi wengane zakwethu, impela-ke thina-ke Simbuso sithi MTV sithi nje ake sehle ngobonda idebane kuyona ividiyo elandelayo.